Sanibonani guys, igama Nqobile nginiphathela amazwibela omkhokha ngomhla ka-3 October. Guys, kumshubele uKhulekani emva kokuthi ahluleke ukusindisa le ndoda le kade ingezwa ey'ndlebeni. Hambile waya kunkosikazi wakho Nomkhosi eyokhala kuyena, esho ukuthi kuseloku kwathi nhlo akakazi nje yena izandla zakhe zimphoxe. Useyasho kuNomkhosi ukuthi ngeke Khulekani ehlise umoya. Uthi ngikwehlise kanjani Nomkhosi? Ukube uyimina wena ubuzowehlisa umoya. Uwehlisa umoya ubulahlekelwa amandla akho. Sothi Nomkhosi hhayi bo Khulekani. Usuba nehaba phela. Ubani othe ulahlekelwa amandla? Wathi Nomkhosi, abantu bona bazongibuka kanjani? Bazokholelwa kanjani kumina ngihluleka ngisho ukusindisa abantu bami? Wathi Nomkhosi, ngeke. Uyazi nawe Khulekani ukuthi eminye imimoya inenkani. Okungenzeka nje ukuthi le ndoda le vele ibikade kuyiyona eyenza ukuthi ungakwazi ukuthi uyisindise, iyona nje enokholo oluncane. Wathi Khulekani, pheze kunjalo. Ngiyacabanga ukuthi khona isandla semfene la, khona isandla semfene, khona okunuka santungwana. Wathi uNomkhosi, hhayi ngeke Khulekani, akumelanga ukhulume kabi kanje. Abantu bazokukholelwa kanjani wena mewukuthi nawe uzikhuluma kambi kanje? Wathi yazi mhlawumbe uqinisile, mhlampe ngampela yile ndoda eyenza ukuthi ngingakwazi ukuyisiza. Ngibonile vele le ndoda ukuthi inokholo oluntengantengayo. Kuzomele ubizwe uNdlovu, umtshela aphinde amlethele umlisa la. Wathi uNomkhosi, hayi bo, Khulekani, akudingekile ukuthi uzibonakalise kumuntu ukuthi uyakwazi ukuthi welapha abantu. Wathi Nomkhosi, mina nguKhulekani Mthembu, ngenza izinto zenzeke. Biza le ndoda le, kumele ngiyikhulekele futhi. Ngizomsindisa mina lo baba, ngeke ngize ngihluleke. Yo guys, uNomkhosi umane wathi uyesabeka, qeda wabheka phansi. Hlezi njalo emgqugquzela umyeni wakhe, kodwa kulokhu akavazi nhlobo amgqugquzele ngobani, besaba ukuthi uzophinda aphoxeke futhi. Lapho kuKhulekani uyishaya isifuba ubhuti, uthi yena nje ngeke aze ahluleke le ndoda le, angeke aze give up until iy'ndlebe zayo zivuleka. Aphela lapho-ke guys amazwibela namhlanje. Ngingakhohlwa ukusubscribe and like and comment. Until next time, bye.